Hello, siyaqhubeka osami. Siqhubeka no-NCS. Sathi sisakhuluma ngezinto engaphansi ka-NCS. Ake siphuthume-ke manje siye kubona uqobo NCS, National Statement Education. I-National Curriculum Statement. Cishe ngayigethi i-NCS 2002. Inama-aims, inama-specific aims. Ile-purpose, kahle inama-aims ukuthi kahle seyi-curriculum thina sizokwenzani. Then bese kuthiwa inhlosonqangi ngaphela-ke. Kahle-ke yikuphi inhloso esiyihlosile la ngale curriculum. Ake siqale ngama-aims. This policy expresses the knowledge, the skills and the values that need to be taught in all South African schools. This aims to make sure that learners acquire information and apply skills that they have and use it in their own meaning from their experience. The curriculum also develops knowledge in the local context. Kahle i-curriculum le ilethe ikhandela ukuthi ilethe nje ulwazi ey'nganeni bese ithuthukisa ukucabanga kwey'ngane, ithuthukisa amakhono ey'ngane ukuze bese iy'ngane ngesikhathi iy'thuthukisa nje ulwazi, iy'ngane ziyakwazi ukuthi zirelate lento ey'fundiswayo ngolwazi abalaziyo. Ziyarelate nje iy'ngane phela y'khula zazi. Njengoba zikhule zazi mase ifundiswa ngetopic ethini nazo bese ziyasho. For example, uma sikhuluma ngama-religion, ila khona seyiqhamuka khona sithi thina zazisa yona abanye abantu bawushema yabo yini ngoba sebeyarelate ukuthi i-religion yini inkolo. Then ngaphansi kwenkolo sekukhona iy'nkolo ezihlukahlukene, kukhona nezayoni, kukhona nani phakathi yabo. So ilethe lonto Nkosi yami ukuthi iy'ngane ngezazi imfundo, zazi nje izazi yonke into ezingase zithole kulama-subject lawa aqukethwe i-curriculum. Ake sibone i-purpose yakhona ukuthi ithini i-purpose. I-purpose ka-NCS, i-National Curriculum Statement, equip learners with knowledge without looking their social background, race and gender. It develops learners' physical abilities with the knowledge of skills and values necessary, and also help learners to understand the society that they live in and participate in as a good citizen of a free country. It provides an opportunity to access higher education, universities and colleges. It also assists learners to get job visa when they finish their education. Okay, sekufundiwe-ke esikoleni-ke sasho ukuthi ingane fanele zazi-ke ngenkolo nani. Kahle inhloso yemfundo yini? Ukuthi iy'ngane y'kwazi ukuthola imisebenzi phela mayiqeda ukufunda. Akithi sonke esiyophelela e-university, uyayibona lento leyo. Futhi la eSouth Africa sikhathalele ukuthi imali itholakala ekugcineni kosuku sidinga imali. Okusho ukuthi isiza ukuthi uthole umsebenzi noma imuphi. Either uphume esikoleni e-university noma uphume ka-matric wathola umsebenzi. Ilekelele lapho. Iphinde futhi isilekelele ekuthenini sikwazi ukuthi singene emfundweni ephakeme phela. Ngesikhathi ufunda lapho kwi-basic education ulwela ukuthi uye-university kaNgqondonkulu. Thikanqondonkulu mase beyihumusha kahle. Bese behamba-ke iyophekwa lapho kwingqondo ukuze umuntu ebe nolwazi athole umsebenzi ozomholela kahle. Ithi ilethe imfundo ey'nganeni ukuthi kuthuthukise iy'ngane amakhono azo, ama-abilities nama-potential, iy'ntshisekelo, iy'nto eziy'thandayo. Iy'ngane asifani sonke. Mina njengamanje nguthisha ngiyakuthanda ukuba uthisha. Omunye ufuna ukuba yinesi, ngisho nomunye ngaba uthisha, omunye uthekiyele ulethe uzele ukuthi kuyahola noma uzele ukuthi inamathuba oqasha kanti akabizele. Yabo kunoma uphathi kobizo nokufuna imali. Uyayibona lonto leyo.
So ibhekelele lezo zinto nje NCS kuningi nje yenzayo ayibhekile ukuthi niqhamuka kumuphi i-background niyigwili noma njani i-education for all eyengane zonke la eSouth Africa yebo. So injalo nje i-NCS akukho okuningi. Ngiyabonga nkosami, siyabonga kakhulu. Isifundo esilandelayo sizogxila kwi-lesson plan. I-lesson plan. Lesson planning!